Hhayi-ke sesize sawushaya la ku-fly motion. Hhayi nesithando sami la uThenjiwe. Babingelele mama. Hhayi kona yonke into isihleliwe. Amalobolo sike sawakhipha laphayana. Wajabula kakhulu. Kushuthi nje sithanda nje ukuthi sazise nje abantu nokuthi nokukhumbula ekhaya uzosishutha phela kulo mshado wethu. Sizoqala konje bese soqala ngani mama bese soqala nge-honeymoon. Bese sashada. Bese siba ne-after party. Sigcine nge-before party ngoba ziningi izinto ezisemqondweni wethu uyabona. And sifuna ukuthi silale futhi emva komshado. Futhi sizolala mhlampe kanti ikhawe ibalekayo. Hayi cha gogwasi yabo udelisa umama kade safisa. Sihlangene njengamathambo pirate. Mathe nolimo. So siyacela ke bakwethu ke nani mphakathi sanimema benifisa ukuzobungaza lo mshado ngoba esoqhubeka ka4 so fika sifaka amabheshu sifaka umplaselo sifaka isudu bese siphindela back kumplaselo onebheshu phezulu bese kuba ibheshu nomplaselo nesudu yeah ayike sathembisa ukuthi kube umshado wendumezulo angakaboni lutho lemshado enhliziyizwa ngayo yoBeyonce. Yego Thenjiwe fly motion.